Ngikwamukele kule ngqayizivele yohlelo lwakho ekhaya jikelele. Ziyakhala ke namhlanje mbukeli lwesibili izikole ziyavulwa. Uzoya ke kumalume uyochaza negama ekuseni. Hey, umalume akafuna ukuchazelwa nkosi yami ufuna nje imali esandleni. Thina ke sixoxile nomalume njengoba sesilana nje sizokwethulela konke okwenzekayo. Umgodla wethu ke njengenjwayelo ugcwele uyaphuphuma siphethe ezemidlalo, indaba ezihamba phambili njalo njalo. Nonkanyezi Hawu, qhakaza ntombo. Yimloyo. Yebo ke. Lingatsho elogwijo selusazi ukuba sifikanga sigalelekile singumthombo phala phambili iekhaya jikelele. Sifika ke namhlanje sibhiyozela usuku lweMandela Day. Ewe kaloku sithi ah Madiba wena yemyem wena ngqolomsila kade ugqusha ugqushalaza usiqingqela ikamva eliqaqambileyo amanqanaba uwagqithile. Kodwa ke wanyamezela ngenzondelelo nothando. Namhlanje siyatshila siyatshotsha umlisela nomthinjana kuba kaloku izinqe zakho ziyavakala. Ewe kaloku singena singasonganga zandla koko kuninzi esikuphathele kona namhlanje. Qiniseka awugqushi awugqushalazi kuba kaloku thina siphethe yonke into ozoyonwabela namhlanje. Ndim lo ke ukholosa kalubisi umadlongothi umazipho mamshukuma uthi nonkanyezi uyawuvuka umoya. Mamtshali Masiziphake zitshisa. Mbukeli naze ihamba phambili kuleli hora. Izawube ithe chithisaka imicimbi eyahlukeneyo namhlanje naphesheya kwemida njengoko kubhiyozelwa ukuzalwa kwayesakuba ngumongameli weli utata uNelson Mandela. Ingonyama yesizwe samaZulu izolo yemukele inxusa lase-United Kingdom elizinze kuleli zwe njengoba bebezobhunga ngezinto ey'thile ezimqoka ey'faka phakathi ubudlelwane balamazwe womabili. We could still get better. I think at the end of the day, there's always room for improvement with any game. IBanyana Banyana igcwele ukuzithemba njengoko ilungiselela indebe yehlabathi esingathwe yiNew Zealand neAustralia. Molweni babukeli ninguSiyavuya Sineko ofunda iindaba zesiXhosa kwi-SABC 1. Ndithanda ukunikhumbuza ifikile inkqubo ezasekhaya jikelele kwijelo i-DDT. Le nkqubo iphethe iindaba, ezolonwabo, ezemidlalo, uqikelelo lwemozulu, yonke into ikhona, ungaphoswa. Njengoba izinga legazi elinikeliwe liphansi eWestern Cape, izakhamuzi zaseGeorge eGarden Route zihlangene ukuze zinikele ngegazi ukusindisa impilo yabantu. Lo mcimbi bekungamazwibela osuku iMandela Day lapho kubungazwa khona ubuntu ngosuku lokuzalwa kwabo ngomengameli uNelson Mandela. Ukunikezela ngegazi sesinye sezipho ezake zabaluleka kwaye la maSamariya enze kanye oko ngelikhahlela kumzila ohanjwe nguba uMadiba. So as a mother also of three children, I feel there is a need for blood to be readily available should anything happen to anyone. So it's basically to give my own contribution towards the goodness of this country. Imessage yam ebahlalini kukuthi into yoba mabakhuthazeke into yoba bazonikezela ngegazi labo elizosindisa abantu. Igazi lishokoxekile koovimba. IWestern Cape Blood Service kufuneka iqokelele izingxobo ezingama-700 zegazi ngosuku ukuze oovimba babe negazi leentsuku ezintlanu. So with Mandiba Day around the corner, we urge everybody, take 30 minutes of your 67 minutes to donate blood. It's a half an hour of your time and you get to save up to 3 people's lives. Ithemba lelokuba wonke ummi weli uza kulisabela ikhwelo lokunikezela ngegazi njengenxalenye yemizuzu engama-67 kaBawumadiba. Donate blood, save lives! Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini izolo wemukele inxusa laseBrithani kuleli zwe u-Anthony Phillipson eSandton eGoli. Inxusa beliphathele ingonyama isipho esivela enkosaneni yamaNgisi uCharles wesithathu. Unomthebe wesizwe ke uthi ujabule kakhulu ngalokhu njengoba phela busuka kude ubudlelwane balamazwe womabili. Ubehamba ke nokhulumela indlunkulu kaZulu uMntwana wasoNkweni. This is a letter from His Majesty King Charles III to His Majesty King Zulu, King of the Zulu Nation. It is a private and confidential letter that, as I was explaining to His Majesty, I have not read, and it is sealed. So it is entirely private between my king and yourself. And it's Thank my you. pleasure to present. Bayede. Majesty. Thank you. Bayede. Silo esikhulu. Bayede. Silo somhlaba. Thank you so much to the ambassador and thank you so much for conveying a message from His Majesty King Charles, a confidential message letter which he has sent to me as King of the Zulus and also has sent to me as part of a letter to the Zulu nation. So we greatly appreciate that. Thank you so much. Bye. Bye. For all of that, just to say a few positive words for this meeting today. It's for the follow-up meeting because His Majesty the King, the late King Goodwill Zwelithini kaBhekuzulu, had started the relationship with Her Majesty the late Queen, Queen Elizabeth of England. The relationship and coordination that needs to happen between the two nations, Britain and Zululand and the Zulu people and the British people. We have a good, good, good history, a rich history, which goes back having to mend relationships of working together in our different soil. History has happened and we can't go back to it, but we have a future where we just look back in history because our history gives us a way forward to the future. We look for a bright future as the Zulu people together with Britain. And thank you so much. We'll do exactly what we are supposed to do for the people and the benefit of our people in our country. Thank you. Bye. Bayede. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena. Kukho ijaji entsha kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa, kanti kuzoqalwa ngokutsha ukuqhuba kweli tyala njengokuba kulindeleke ukuba kubekho ingqina. Kusenjalo, bahlanu abathe bajongana netyala lokubulala uMeyiwa. Njengoba kwakubikiwe esikhathini esingangezonto esedlule, sekuqinisekisiwe ukuthi uRatha Mokgoatlheng uyijaji elisha equleni kwecala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Leli jaji elisha liqinisekisile ukuthi kuzoqala phansi ukuqulwa kwaleli cala. Ngakho-ke lokhu kusho ukuthi ubufakazi obuke balalelwa phambilini ngeke busasetshenziswa. The evidence which was led in the previous trial here, it's a nullity. Court will postpone this matter to tomorrow at 10. Abameli babasolwa baphinde bathintana nabehhovisi elihlinzeka ngosizo kwezomthetho ukuze bakhokhelwe ingxenye esele yecala njengoba icala liqala kabusha nje kusasa. When you are in like a situation like this, the only thing that you need is justice. You don't want to hear about lot of stories that the case starting afresh. We understand all those things, but there should be a balance between the justice system to say these are the victims, these are the accused. There must be an effective way to find justice in a way that is fair to both sides. But now we see that this justice system is leaning more to the accused person, which is something that really frustrated. This is 9 years. That is too much. Ngakho-ke uzokhumbula ukuthi uZandi Khumalo, ngudadewabo kalowo wayethandana noMeyiwa, uKelly Khumalo, wayesaqhubeka nobufakazi bakhe ekuquleni kwaleli cala esikhathini esedlule, kanti kulindeleke ukuthi uzoqala kabusha ubufakazi bakhe. Ijaji lasenkantolo ephakeme yaseThekwini uCharmaine Bolton uxwayise ngokuhoxa kwabameli ecaleni elibhekene nowabe yimeya yeTheku uZandile Gumede kanye nabanye abangama-21. Laba bameli bahoxe ngenxa yokwentuleka kwemali yokubakhokhela. UGumede nasolwa nabo babhekene namacala okukhwabanisa nenkohlakalo emva kokuthola ithenda lemali elinganiselwa ey'gidini zamarandi. Ngesikhathi liqala ukuqulwa leli cala, ijaji uBolton watshelwa ngokuhoxa kwabanye abameli. Njengamanje-ke uthi angeke asakubekezelela ukuhoxa kwabameli ngaphandle uma kuney'zathu ey'gculisayo. Babalelwa kwabane ofakazi abakulungele ukufakaza kuleli cala namhlanje. Bavele kwinkundla kamantyi e-Ermelo abarhanelwa abahlanu ababandakanyeka ekutshiseni izigadla kutshanje. Asaculi kamnandi. Labasolwa abaneminyaka engama-28 kuya kwengama-60 nomuvo babhekene necala lokubamba inkunzi, ukucekela phansi impahla, ukuzama ukubulala kanye nokuhlela itulo lokucekela phansi impahla. Kukholakala ukuthi abasolwa abane bangabashayeli bamaloli kanti oyedwa kubo naye wake wasebenza njengomshayeli weloli. The investigation is still going on. We can't exactly point to one pointer. Some of them, they raise issues that they were dismissed by different companies. And some of them are alleging that they are foreigners that have been employed by different companies. Abalelwa ema-20 amaloli athungelwe ngomlilo ngesonto eledlule eMpumalanga, iKwaZulu-Natal kanye naseLimpopo. 90 kuwo angqongqiswe emgwaqeni onguthelawayeka u-N4 kanye no-N2 khona eMpumalanga. Abasolwa abathathu bakhala ngokuthi amaphoyisa abebatitinya kanti sekutshalwe amalungu ombutho wezokuvikela emgwaqeni emikhulu kuleli. Amaphoyisa athembisa ngokuthi bakhona abanye abazokhalelwa ngamasongo kaSigonyela. Udokotela uNandipha Magudumana kusasa lokhu noma namhlanje, mbukeli, liyoshona ilanga esesazi isiphetho njengoba ijaji uPhilip Loubser ezokhipha isinqumo mayelana nesicelo sakhe sokufuna ukuvunyelwa ukuba adlulise isinqumo senkantolo ephakeme yase-Free State neyachitha isicelo sakhe sokufuna kuhlonzwe ukuboshwa kwakhe eTanzania njengokungekho emthethweni. Udokotela Nandipha Magudumane ufuna inkantolo yokudluliswa kwamacala inqume ngokusemthethweni mayelana nokuboshwa kwakhe eTanzania. Uyagcizelela ukuthi umnyango wezasekhaya wenze okuphambene nomthetho wezamazwe omhlaba ngesikhathi umbuyisa kuleli. Unemibuzo nangamacala athweswe wona. We launched an application for leave to appeal. We're still of the view that leave must be granted so that the SCA should really ventilate on a whole range of legal questions emanating from our application for leave to appeal. In our view, we would really want this matter to be heard at the SCA. Ungoti wezomthetho uthi akhona amathuba okuthi uMagudumana aphumelele esicelweni sakhe. Their application is premised on the fact that we need to go and test the consent vis-a-vis the unlawful conduct in the higher courts. Because this court, through Judge Loubser, said that she consented and the action was a disguised extradition. Now, that being so, it tells us that someone must clarify, because it's a gray area. Someone must clarify, and that particular institution would either be a Supreme Court of Appeal, alternatively a Constitutional Court. UMagudumane ungumsolwa wesine kwabasolwa ngokulekelela uThabo Bester etulweni lokweqa ejele ngoNhlaba wanyakenye. Umphathiswa wemicimbi yombane uthi abemibeli bangalindela ukuba isicwangciso sokucinywa kombane ngeenjongo zokuwonga ilizwe lizawuqhuba ngokwamanqanaba asezantsi kule veki. Imozulu ebanda kakhulu kwiveki ephelileyo yenye yezizathu ezibangele ukucinywa kombane. Umnyango wezindaba zogesi kanye ne-Eskom bathi isimo somthamo wamandla ogesi ezweni jikelele siyantengantenga ngenxa yezinjini ezithile ezifile. Le mishini evuzayo eseyigugile iyona kufanele iphehle kahle amalahle, udizili kanye nokunye ezinjinini zeziteshi zakwa-Eskom. Ungqongqoshe Ramokgopa uxolisile esizweni ngokwenyuselwa esigabeni sesithupha ucisha konga ugesi okwenzeke ngesonto eledlule. We are anticipating that in the next 3 days we'll return an additional 5,000 megawatts of units into operation, and that gets out of this situation of higher stages of load shedding. I-Eskom ngakolunye uhlangothi ishayele ihlombe isinyathelo esenziwa uhulumeni sokutshalwa kwamasosha ukuqapha ezinye zeziphehli zogesi njengoba kwase kubonakala sengathi kunobugebengu obenziwa kuzo nokucekelwa phansi komsebenzi ngamabomu. Right now, we are experiencing a petty crime. Then there where cable is stolen. I mean, in the last, from the 12th up until the 16th, there's about three cable theft incidents that were reported. But obviously, with the SANDF being there, we managed to arrest those perpetrators. Le nkampani ephakela ngogesi idalule nokuthi izigaba ze-load shedding zizokwehliselwa esigabeni sokuqala nesesithathu. ukusukela ngehora lesihlanu ekuseni kusasa ngenxa yokuthi injini eziyisithupha beyilungiswa sezibuyele esimweni sazo sokusebenza. UWillie Madisha uthi usayiphini likamengameli weCope ngale kokuthi iCope iphothule isivumelwano sokumisa ubulungu bakhe eqenjini. UMadisha ubebize isithangami nabeyindaba ukuzocacisa ngalolu daba. Njengoba luqhubeka uqhekeko ngaphakathi eqenjini iCope, uMadisha uthi akayindawo. I am the deputy president of COPE. And my comrade here, Mzwandile Hleko, is the secretary for elections. Lokhu kuza emva kokuthi unobhala jikelele weCope u-Eric Mohlapamaswi ethe isinqumo sokuxosha uMadisha benoMzwandile Nhleko ongunobhala wezokhetho sathathwa ngezwi linye ngokwemibandela yomthethosisekelo. Mohlapamaswi wrote the letter, but Lekota and Loate just disappeared. Instead of helping their choir with the COPE procedures that you cannot terminate anybody's membership without having a political mandate from the National Congress and elected by the members directly. UMadisha ke uphinde wakhipha isixwayiso kulabo ababize ngokuthi bayiqembu elithengiwe. I am sending a warning to the rented choir led by Mr. Lekota that your time is up. We know of your corrupt activities and the long arm of the law is closing near you. Kusenjalo, ngale kokuthi iCope ayisabhalisile njengenkampani, iqembu lisazimisele ngokungenela ukhetho lukazwelonke oluzobanjwa ngonyaka ozayo. Imakethe mbukeli zivalele uphansi uhwebo lwerandi izolo. Irandi libiza u-18 rand 11 cents edoleni laseMelika bese liba ngu-23 rand 71 cents kupondo kanti ke lingu-20 rand 33 cents ku-euro. Ipula laseBotswana lona libiza u-1 rand 37 cents. Ivale iphansi ingomba inkomba yezabelo eJohannesburg Stock Exchange. Igolide libiza u-1953 dollars i-ounce, iplatinum yona ibiza 974 dollars i-ounce, uwayela ongahluziwe ubiza u-79 dollars 28 cents umphongolo. Abadlali beBanyana Banyana bazoya emdlalweni wokuqala womqhudelwano wendebe yomhlaba benokuzethemba njengoba leli qembu lakuleli liguqise iCosta Rica ngamagoli 2-0 emdlalweni wobungani eChristchurch eNew Zealand ngoMgqibelo. Umdlalo ke weBanyana Banyana wokuqala uzoba ngesonto kanti izobe ibhekene neSweden. Amalungiselelo eBanyana Banyana kuyaphazamiseka emasontweni ambalwa edlule njengoba labo ompetha basezwenikazi Afrika beke bangabona ngasolinye nenhlangano engamele ibhola likanobhutshuzwayo kuleli kodwa konke kugcine kulungiswa ngaphambi kokuba iBanyana ifulathelela kuleli njengoba iseNew Zealand nje. Kusenjalo, leli qembu likuthakasele kakhulu ukunqoba umdlalo walo umngani neCosta Rica njengoba liyishaye ngama-2-0. We could still get better. I think at the end of the day, there's always room for improvement with any game. But we minimized the mistakes. We didn't concede, and that's really good for us going into this tournament in terms of how we want to set up and how we want to play as a team. But yeah, confidence booster for the team. And I hope that the confidence that we picked up from this game, we can take it straight into the tournament because it's going to be a tough one for us. But I think everyone is in good spirits and in good mood and ready for the tournament. Zisekhona ingqinamba okufanele ilungiswe yize lidlale kahle kakhulu leli qembu emdlalweni walo neCosta Rica. We saw we did our little bit of our mistakes, so we have to learn from that because we were giving balls away, and we have to maximize that because when we're playing against team like Sweden, once you make a mistake, they're gonna punish you. So we really have to work on that and rectify our mistakes. IBanyana iqhathwe neSweden, iItaly kanye neArgentina eqoqweni uG. Leli qembu lakuleli lizodlala umdlalo walo wokuqala walo mqhudelwano ngesonto. Amakhulu abantu abekezelele amakhaza ngempelasonto kumasipala waseNdumeni eMzinyathi emjwaheni wamahhashi u-2023 Dundee July. Yilapho-ke abagibeli bamahhashi abayimfundamakhwela bekhombise khona amakhono abo. Lo mcimbi-ke mbukeli ubuhanjelwe abantu abavela emikhakheni ehlukahlukene njengabezemidlalo, imfashini, amabhizinisi nezepolitiki. Umhlazi-ke wezemidlalo wase-SABC uJoe Hudla uyena obephethe uhlelo usuku lonke. Umnyango wezemidlalo KwaZulu-Natal uqinisekise ukuthi wonke umuntu uphephile futhi-ke ujabulile. Lo mcimbi uphinde ube yisiqinisekiso phela sokuthi akusiyo iDurban July kuphela eshisa ikhotha nenobukhazikhazi. Njengoba silindele ke kukhona namahhashi aphuma ke eLesotho ke namhlanje, namahhashi ayingozi aphuma lapha eHarry Gwala naphuma lapha eMpumalanga. Ingozi ngasibe khona ngoba abaningi njengoba sisonke sila sibheke ihashi unxakanxaka ukuthi ihashi ke elingase limphazamise uTroublemaker, kodwa kuTroublemaker indaba yakhe ila mhla ithanda nayingasuke nje aqale kahle, alikho ihashi la elingakwazi ukuthi ke limatche, elikwazi ukuthi lifike estandardini sakhe, ukuthi ke lihashe eli angazi noma singathi lisiqhwaga ngendlela lapha elenza ngakhona, ngoba malingafuni lingasuke nje lingasuki, kodwa malike laze lasuka lafuna ngalelo langa akho hashe lizolibamba. Angathi ngathini, ngijabule, ngijabule. I'm more than happy and I run short of expressing myself. Uma ngingafaka ingoma nje ngadansa laphana nibone kahle ukuthi hawu, ngijabule. They were amazing, everything amazing. I feel excited. And you? Me? I didn't see anything, but there's something I'm gonna see here. Somebody falling, and they will laugh at him. Yeah. Engikubuke lapho umdlalo omuhle kakhulu, uyasijabulisa, uyasifundisa, usikhipha nesithukuthezi emakhaya. Engathi nje ungakhula njalo udlondlobale muhle. It's nice to be here. It's entertain us. Everything we just find out here, it's wonderful, 100%. We hope next time will be better than this. Hawu, ngiyaqala sihlobo sami, kodwa ngiyezwa bayasho bathi hhayi, kumnandi kakhulu. Nami sengiyabona ke lokumnandi. I the multitude are joyous. You can see they are happy. We have also witnessed the jockeys that they are happy because batholile nabo namahasha abahlomlile. Abanye abangawinanga bakwethu abambe bovoca ngonyaka ozayo futhi yobe ikhona iDundee July. Ngijabula kakhulu ukuwina kwehashi, liqala ngqa ukuzodlala emjahweni omkhulu kangaka le Dundee. Sisona lo eThekwini. It's the theme, African royalty. So sithe simixe some Nigerian and the Zulu, so Rainbow Nation. We respect umcimbi kakhulu. We are used ukuthi masimenyiwe siwuhloniphe umcimbi. This is representing Ndebele culture, which is very from Africa. So, yeah. I want to showcase my sister's skills. Kubalulekile ukubambana njengama-district ngoba uzokhumbula ukuthi asinayo ibhajethi enele thina ukuxhasa le mjaho. Namhlanje nje uma ungalandela osomabhizinisi balapha eNdumeni lasikhona nakule district, mhlawumbe amanye amagareji aphelelwe upetrol, iy'toro zokudla ezinye zosala zi-empty. So lokho kuyakutshela ukuthi umnotho uyakwazi ukuthi uthuthuke masibambisana kulezi zinto ey'fana nalezi zemidlalo. Kuhle nangabe kuwukuthi kubambisane lokhu njani umasipala, i-district, bese kuba kubambisana njengoba sibona neNdumeni ikhona la, bebambisene khambisana, bebambisene futhi ke nomnyango ke wezemidlalo, okuyinto enhle kakhulu leyo. Ayaqhubeka amalungiselelo enziwa yiqembu lesizwe lebhola lomnqakiswano i-netball eKapa njengoba kusingasensuku zatshwala ukuthi uqale umqhudelwano obhekwe ngabomvu amehlo lawa. Ukuthola-ke kabanzi mbukeli ngamalungiselelo eqembu kanye nje nokwenzekayo ngohlelo lweZoom ke sixhumana nowayengumengameli we-Netball South Africa uMimi Mthethwa, esesihlale sihlale nje sixoxe naye ngenxa yolwazi lwakhe olujulile kulo mdlalo. Mimi, asikubingelele, sikwamukele ohlelweni. Ngiyabingelela abalaleli, ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibe ingxenye namhlanje yokuxoxa ngale phezulu ezayo esilele sonke South Africa. Yebo Mimi, ake siqale nje sichazele umbukeli ukuthi ingabe liqeqesha kuphi neKapa iqembu lesizwe? Baziqeqesha laphayana esikoleni esibizwa ngokuthi International German School eCape Town. Njengoba sekuseduze nje ukuthi ke uqala umqhudelwano, engabe ucabanga ukuthi mhlawumpe indlela abayiqeqesha ngayo iyafana yini? Ngiyacabanga ukuthi indlela efanayo ngoba kuyasiza nalokho ukuthi ama-players anganikezwa izinto ezintsha. So vele siyazi ukuthi i-training mangabe beyikulungiselela imiqhudelwano emikhulu njengalena, kuye kufanele ukuthi baphele baphelelise yonke i-team kwi-team management, kube khona udokotela, kube khona umuntu oyi-fitness specialist, kube khona umuntu oyi-physiotherapist, bese kuba khona-ke nabo o-coach. O-coach kwesinye isikhathi bayahlukana, uthole ukuthi kukhona u-head coach vele, khona u-assistant, mhlawumbe bese befuna nane-specialist coach. Siyazi ukuthi eSouth Africa njengoba kuphethe nje uqweqwe uNorma Plummer o-head coach, ukhona uDumisani lapha Chauke oyi-assistant coach, bese kuba khona uNicole Cusack oyi-specialist coach. Futhi-ke bayanikezwa njengoba besehhotela nje laphayana i-Southern Sun Waterfront, bayanikezwa futhi yena ilento ukudla okufanele bakudle. So kusho ukuthi ihhotela liyaxoxisana nabo, team manager wakhona engicabanga ukuthi uNisha, baxoxisane, basho ukuthi bafisa ukuthi yena badle lokhu nalokhu, prepare nje specifically ukudla okufanele ukuthi bakuthole. Behambe-ke bayo-traina, uma beyo-traina, uma bebuya lapho uyazi ukuthi khona izinto eziwo-rub down, uyazi ukuthi khona oma, so nje angiboni ukuthi kukhona okuhlukile. Ngicabanga ukuthi nje into engahle yenzeke kunganezeleka kakhulu, ikakhulukazi ngoba siyazi babambisene nabo futhi o-Discovery njenge-sponsor sabo kwi-wellness, as a wellness partner. Mimi, sizwile ukuthi kulabadlali abahambile bayi-15 kulokhu, kanti-ke ama-reserves wona 3. Ake nje usichazele ukuthi kwenziwe yini-ke kulokhu kulonyaka? Ngicabanga ukuthi umdlalo womnqakiswano uyakhula kakhulu, nalabo abasuke bewuphethe bayakwazi ukuthi ena bahlaziye njalo ukuthi yiphi into abangayifaka ezokwenza ukuthi umdlalo uqhubekele phambili. Kuba ne-strain kakhulu kuma-players uma uthola ukuthi uhambe nabadlali abawu-12 and uma kukhona umdlalo olimalayo anisakwazi ukwenza lutho. So-ke siyajabula kakhulu, siyawujabulela lo mthetho omusha ofakiwe World Netball ukuthi akube khona ama-players awu-12, yebo, okwaziwayo ukuthi iwona vele azobe ephambili ekutheni kuqalwa ngawo, kodwa uma kwenzeka kuba khona i-player elimalayo, ngeke manje kusaba khona lokho ukuthi u-coach akhulume nomuntu mhlambe mayebona ukuthi akenzi kahle, ngoba phela siyazi ukuthi behind the scenes kwenzekani ko-coach, mhlambe kuthiwa awuyiwise noma awuyiqhugisa. Akusekho lokho ngoba kuyaziwa ukuthi uma kukhona umuntu osebonakala ukuthi uthwele kanzima ngesizathu sanoma iphi inhlobo, ngaba ukuthi uthwele kanzima ngokulimala, uthwele kanzima ngokugula, bese kwaziwa nje ukuthi kusemthethweni ukuthi kuqhamuke omunye. So labadlali abathathu-ke be abangama-reserve okuwo Owethu, uRefilwe noLefebre, ibona-ke abadlali saziyo ukuthi uma kukhona noma yini okwenzekayo bayongena futhi bayithathe nje kahle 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 intambo bagijime. Ngiyacabanga ke sisimima ukuthi ena uma ngabe mhlawumbe ungomunye laba badlali abathathu abamile belinda ukuthi mhlawumbe kube khona olimalayo, nabo basuke beqeqeshwa, basuke nabo betrainer njengabanye abonke abadlali. Nginesiqiniseko sokuthi mhlawumbe lokho nabo kuyabacija ukuthi uma sekuyela bithuba sebengena, bayongena sebenolwazi olucijekile. Ngicabanga ukuthi enye futhi yezinto abaziconsiderile uma ngabe introduce lo mthetho lo, ngoba makuhambe ama-players awu-12, uyazi ukuthi i-netball kahle kahle uma kutrainwa kudlala 7, so kuba u-14. So njengamanje ukuvumela ukuthi ama-reserve amathathu nayo abe yingxenye, kodwa ukuthi u-coach impela uma ngabe esalolonga esenza ama-combinations akhe, abe nakho ukuthi uzokwazi ukuthi adlale a full match, ngoba kunama-side amabili aphelele, kuno-7-7 kuze kube khona no-1. So vele labantu laba abangama-reserve, ingakuthiwa nje bahambe namhlanje kuthiwa they are travelling with ama-team abo, yingoba vele bazoba ingxenye yanoma yini eyenzekayo ethimini kusatrainwa, ukuze babe ready uma ngabe sekufanele bangene bazosiza. Ngiyabuka lapha sisimimi kulezi zithombe nalama video siwabuka engiwabukayo njengoba nje silokhu sixoxa. Ngiyababona ama betrain ukuthi oh ngiyababona abadlali nampa abagqokile bese ngibona abanye abayigqokela izimpahla zabo abatrainer nabo. Ingabo labo yilaba ababaqeqeshayo ukuthi ngoba angeke beze beqeqeshwe mhlawumbe bedlala against each other bona abadlali ngqo. So sekufakwa nabanye mhlawumbe abangasiyona ingxenye yeqembu okuyibona ababasizayo ukuthi bakwazi ukutrainer ngabo. Njalo nanokuthi futhi ucoach nganoma yisiphi isikhathi uma ngabe enza i-training usuke enesizathu, kusuke une-objective afuna ukuyimitha. So-ke ucoach la uvumelekile ukuthi ukuthi ubani umdlali ongamsiza ukuthi apromote noma avuleke futhi akwazi ukuphumelela kule nhloso asuke efuna ukuthi ngaleso sikhathi mhlawumbe ayifeze, njengokuthi nje uma efuna ukutrainer ukuthi uma ngabe ngibhekene ney'nkunzi ezinde ey'laphaya ngingenza kanjani, lapho kufanele ukuthi aboke ukuthi eskwadini sakhe bakhona yini abantu abazomphumelelisa enhlosweni ukuze i-team yonke ibhenefithe. So ngicabanga ukuthi yingakho ubona kukhona nabanye asuke bey'gqokela iy'nto zabo. Hayi njengamanje Mimi sihleli sibamba umoya impela. Woba nje ongabagagula ngamagama mhlawumbe abathathu obonayo ukuthi hayi cha bangalithwala iqembu. Ngempela nje lapho ngamgula uLenise Potgieter, ngigagule futhi ena ubo ubo njengokapteni, ngiphinde ngigagule futhi noCarla. Mhlambe laba engibagagula kanjena ngibagagula ngoba akuseyona iWorld Cup yabo yokuqala, futhi bobathathu njengoba ngibagagula njena bane-experience, baqala bedlala kuseko under 21. Ngikhumbula nje ukuthi uCarla Pretorius efika nje ezoqala ukudlalela iqembu lesizwe, samthatha sahamba naye eSingapore. Ekho kuyingxenye yabantu ababezodlala, kodwa sasifuna ukuthi nje abe ne-experience ukuthi abone ukuthi kuba kanjani emakufika kulama stages aphezulu kangako. So-ke baphindile futhi bobathathu bake badlala phesheya. Ayi ngiyacabanga ukuthi ena uma ngabe iqembu lizobathemba, ngoba ngiyajabula nje ngeke ngabona ne-comment benziwa uChawane uKhanyisa esho khona ukuthi uma ngabe bese betrainer futhi bendawonye bayadlalelana, like bayasupportana, bayathembana, akekho umuntu osuke eyibona ukuthi kufanele kuvelele yena yedwa. So uma ngabe kukanjalo-ke kusuke lokho kuqonda khona ukuthi noma ngabe wena ubuthakathaka kangakanani, but i-teamwork yenza ukuthi bungabonakali ubuthakathaka bakho. So lama players amathathu engiwaqagulayo kungekhona ukuthi iwona wodwa, ingoba nje usuke wathi angibala abathathu, kungekhona ukuthi ibona bodwa, ngoba ngiyacabanga nje khona noPhumza naye une-experience, khona noShadin une-experience, khona no-Izet, u-Izet futhi elinye iplayer ekade qala dlalela iSouth Africa, mangaphosisi mhlawumbe waqala la ko-2011, naye futhi waqala edlala khona esikwadini esincane samantombazanyana, njengoba sagcina sibabiza kanjalo u-under 21 wethu oyi-national team. So nje ngiyacabanga ukuthi kahle kahle it's more than ama-players amathathu angakwazi ukuthi le team ayithwale, ane-experience. So Mimi, uma ngabe nje ke singaqhathanisa namanye amazwe ngokobhela ke lomnqwakuswano, ungathi nje sikuphi thina njengeNingizimu Afrika? Njengamanje ngingathi njena njengoba siwu number 5 emhlabeni, kwesinye isikhathi ama rankings awaze ngasinikeza kahle kahle iqiniso lokuthi amandla ethu angakanani. So mina ngiyabona nje ukuthi njenge South Africa ukuba unumber 5 akusho ukuthi ena singebizwe ngokuthi singaba wo number 1 2 3 4. So nje I'm really confident ukuthi this time njoba indebe ila emhlabathini wethu eSouth Africa, sizolikhombisa izwe lonke ukuthi kahle kahle ngempela yonke lemsebenzi ibilokhu ifakwa kuthina yonke leminyaka ikhipha miphi imiphumela. So ngiyacabanga ngempela ukuthi kufanele makuphela le World Cup sikwazi uku-improve le ranking. Kade sahlala ku number 5, su number 5. So manje uyabona uma ulokhu ulalela ukuthi South Africa u number 5, yes sijabula kakhulu, kodwa I think manje isikhathi sokuthi siqhubeke siphume ku number 5 ke siye manje kwi top 4. Hayi siyakholelwa emantombazaneni azosithatha sibeke lapho kwi top 4. Siyabafisela futhi siyethemba ukuthi kuzoba njengoba sifisa. Sibonga kakhulu ke sisimimi ngesikhathi sakho, ube nosuku oluhle namhlanje. Ngiyabonga kakhulu nami, sengathi singaqhubeka nje Nkosi yami sinikeza le information kulolu hlelo lwenu ukube niyazi ukuthi siza kangakanani ngoba baningi ngampela ngampela asebecijekile asebelindele nje ukuthi ake bebone ukuthi lokhu kukhulunywa kangale ngalomdlalo lona ngampela iyozala nkomboni. Sibonge kakhulu sis Mimi. Lowo ke mbukeli Ngiyabonga. bekuMimi Mthethwa owayengumengameli ke we-netball. Njengamanje ke asithi qunga sayidolo sizobuya emva kwekhefu. Sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Kanti mangabe siqhubeka nezindaba zethu, inhlangano ebhekele iy'moto ey'thutha abantu ngohlelo lwezobuchwepheshe i-e-hailing eSoweto ifunge yagomela ukuthi izoqhubeka ukumisa nse ukusebenza kwayo kuze kube iy'nkampani ey'sebenza ngaphansi kwazo i-Uber ne-Bolt zihlangabezana ney'mfuno zazo. Le nhlangano inxuse ukuba amalungu angaphansi kwayo angasebenzi namhlanje, kanti-ke ifuna ukuba incishiswe imali ezokhokhiswa yona inciphe isuka ku-25 percent iyeke ifinyelele ku-15 percent, kuxhaswe nje naney'nhlangano ezengamele abenza lo msebenzi kanye nokuqinisekisa ezokuphepha kule mboni. Tshenzwa kubashayeli bezimoto ezincane ezithwala abantu ezingxenyeni zaseSoweto. Abashayeli abekade bedelekile bebevimbe ngaphandle kwezinxanxathela zezitolo, izibhedlela ukuqinisekisa ukuthi abashayeli abasebenzayo abasebenzi. Abashayeli kanye nabagibeli bayacela ukuba bangazifaki izicelo ku-Uber naku-Bolt kuze kuthi kuhlangabezwane nabakufunayo. I was taking a sister back home, so they had to stop me and then I have to pull over. Abashayeli bafuna lezi nkampani e-hailing zixazulule izikhalo zabo ezindala mayelana nemihlomulo kanye nokukhathazeka ngezokuphepha. Ngigibela iteksi angibeka khona la igate la gate laseLonto kufanele ngiyoyilanda futhi lapha emall enzansi kanti uba ngabe ngithatha khona la elontuzaneni la eklinikhi. Abashayeli bazithola begibelisa bephinde behambisa abagibeli ezindaweni ezinobungozi. At the present moment as we speak, all the e-hailing companies, they're taking 25% commission plus 6% request commission from a client, but that money totally is taken from the right amount. So now the drivers are the one being affected by this because it amounts to 31% of the commission plus fuel. You look at the fuel now, the cost of the fuel. So all drivers now, they're working basically for nothing. Abashayeli kanye nezishoshovu bacela uhulumeni angenelele. Ukuthola kabanzi ngembukeli malungana nalolu daba sixhumana noSiboniso Mlambo, yena-ke ungumgcini mafa enhlanganweni iSoweto United e-Hailing. Sikubingelele sikwamukele Siboniso ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ayike mbukeli uSiboniso ngathi usathe kusilahlekela kancane kodwa nje ke siyazama ngokuyikhandla ukuthi sikwazi ke ukuxhumana naye. Isizathu sokuthi ke sixhumane no Sibonisi ngoba yena umgcini mafa laphayana eSoweto United e-Hailing lapho ke okuthiwa khona bafuna ukuthi babonisane neBolt kanjalo ke neUber ukuthi bafinyelele basuke ku-25% bafinyelele ku-15%. Sizolokhu nje ke sizama mbukeli ukuthi sitholane naye uSiboniso. Okwamanje ke mbukeli asithi nje ke qu eyitolo sizobuya emva komzuzwana. Siphinde ke sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Ngaphambi kwekhefu ke mbukele besixhumana laphana noSiboniso Mlambo ongumgcini mafa weSoweto United e-Hailing uxoxisana naye mayelana nodaba lokuthi ke batelekile njengamanje ngakho ke yena kusezosichazela ngokwenzakalayo. Siphinde ke sikubingelele Siboniso Mlambo, sethembe manje sesizozwana. Yebo, sanibonani South Africa. Sikwamukele ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Besicela nje ukuthi uchazele umbukeli ngezikhalo eninazo nina njengenhlangano iSoweto United e-Hailing ngokunjalo nokuthi zisukaphi lezi zikhalo. Lezi ikhalo esinazo la kwa e-hailing ikhalo ezisuka kuma province onke sinawo la eSouth Africa, which is akuyona iSoweto kuphela ekulezi ikhalo lezi, ngoba sizama ukuthi sikhombise lawa ma app esisebenza ngaphansi kwawo ukuthi yini esikufunayo kahle kahle, nokukhombisa ugovernment wethu ukuthi akangenelele asisize kulezi zinto ezenzakalayo lana, ngoba ngendlela esisebenza ngayo asigculisekile singabasebenzi abasebenza ngaphansi kwalomkhakha lo we-e-hailing. Siboniso, yini kahle kahle le enithi anigculisekile ngayo? Ikuphi enikufunayo ukuthi Uber neBolt bakwenze? Esikufunayo nje lana, asifuni konke ukuthi ikhampani sinikeze khona, kodwa sinezinto esiyicelayo ngaphansi kwalawo amakhampani lawo esingaphansi kwawo, ukuthi uma bangakhe basibonelelele kwi pricing yabo, ukuthi at least we are asking for 10 kilometer, 10 rand per kilometer, which is lokho kuzosenza ukuthi nathi sikwazi ukubona umvuzo walento esiyenzayo. Bathi ukuqinisa ne-security yabo, ngoba lama app lawa awekho safe. Ungahamba nanoma yinini, ufike uthenga iSIM card esitolo saseceleni, ufike ufake iSIM card Google, like unga create any email address, then bese uba ne-app entsha. Ngokwenzeka kwalokho ke, okusho ukuthi ungakwazi ukurequesta umshayeli afike azokulanda, and lokho ke kusuke kuwumshayeli, kusuke kuwumuntu ogibela o-unverified, and ubugebengu lapho ke busezingeni eliphezulu ma i-app lena iyenza kanjalo. Then sinale nkinga le futhi ke yokuthi abo driver bayablockwa lana, akubi nama channel or protocols akumele ukuthi alandelelwe, ukuthi uma kuya ngokuthi khona okwenzekile, kumele ukuthi udriver afonele, kube ne communication ukuthi yini eyenzakalayo, then udriver akwazi ukuziphendulela. Kumanje nje sikwi winter manje, kulesi sikhathi lesi kuyenzeka lama app lawa aphinda asifune ama face verification or recognition, so whereby uthola ukuthi izokumisa i-app ngaleso sikhathi leso ke usendaweni okumele ukuthi uqhubeke usebenze, ngokuthi isithombe sakho uma usithathile singaveli ngalendlela le ekumele ukuthi sivele ngayo. Lama app lawa bavele bakublock permanent on that time. Akukho lo ukuthi mhlambe bathi, "Hayi, phinda futhi usishaye isithombe sakho, sisibone ukuthi wena kahle kahle ubani." Ziningi izinto ezenzakalayo la ezi unfair, esidinga thina nje ukuthi lama app lawa asibonelele kulezi inkinga zethu. Hayi, ngiyazizwa ke izathu ke oyibalayo laphayana. Esengizogxila nje kuyo njengamanje, ungixolele makuthi sengingena kakhulu. Kodwa ngizwe umentiona lapha uPaul ukuthi nicela ukuthi at least nithole u10 rand per kilometer or uthe per 10 kilometer. Njengamanje, as it stands, umholo wenu lowo nihola kanjalo, nihola per kilometer, nanokuthi manihola per kilometer, manikhalela u10 rand per kilometer, njengamanje benithola malini? Okwamanje into engayisho nje, ngisho ukuthi per kilometer it is less than 7 rand. It is less than 7 rand. Ngokwama price kufike kube ne basic fare, which is more requester kube yileyo mali local, ukuthi maybe 28 rand noma u30 rand noma u29 rand. Kodwa uma se i-trip isuka iya la eya khona ngaphezulu kwaleyo radius leyo ewu2 kilometers, kumele ukuthi ifake lawo ama 10 rand. Ngokwesibonelo nje, ukuthi ama trip ade sinawo ekuqaleni bokuthi uma usuka i distance engango 15 kilometers, wazi ukuthi leyo trip leyo ke izokunikeza imali elinganisela ku 140 kuya ku 150. Kodwa kumanje i-trip engango 15 kilometers sesithola imali elinganisele ku 86 rand, okusho ukuthi leyo mali leyo ke ayisasigculisi thina singabashayeli, ngoba kwayona leyo mali yonke lo 86 rand akuwona oza kithina, kusazophinde futhi kube ne-commission elinganisela ku-26% kuya ku-30% kuwo lo 86 rand. Sho ukuthi isiboniso kahle, manguzwa kahle, beku 100 and something for 15 kilometers, manje seku 86, okusho ukuthi siyehlile. Kuzindaba ezimnandi lokho kubagibeli, ngoba bona kusho ukuthi mina mangimgibeli ngizokhokha kancane. Sho ukuthi ngamanye amazwi abagibeli bona ba okubathokozisayo, kodwa nina njengo driver kukini kuyi disadvantage. Kakhulu ngempela, ngoba vele umuntu osuke ewumgibeli kulokhu aka affecteki, instead kuba i opportunity e right ukuthi yena a request makuthi ama price ayihlile, njengoba nazo zonke izitolo makunendali, kune sale, siyakhona sigijima sifuna ukuyothola leyo ndali leyo. Kodwa okubuhlungu lokhu ukuthi wona ama app companies awalimali ngalokho kwenzakalayo, ngoba bona eyabo i-commission bahlezi beyithola iphelele, kodwa thina esuke senza lo msebenzi kuyasilimaza lokho ngokopetroli nokumaintaina lezi imoto esizisebenzisayo, ngoba okwamanje awusakwazi ngisho nokuthenga isondo lemoto malilimele, ngoba ayikho leyo mali leyo ke. Le app lena ithatha khona lokho okuncane lokho abavele bekufaka. besinikeza khona, bathathe nayo i-commission yabo ephezulu. Manje Siboniso, mhlawumbe senike nayenza yini imizamo yokuxhumana ke nezinhlaka ezifanele eziqondene nalokho enikhala ngakho? Izimpendulo eniyitholayo zona ngabe yithini? Kuke kwazanywa phambilini ngokuzama ukuthi kucelwe, uncengwe ugovernment ukuthi angenelele kule kulesi simo lesi. Abaholi ade baphezulu kwalezo indaba lezo ke bakuveza konke esinenkinga nakho, njengoba nathi sikhuluma manje inkinga zethu, kodwa uhulumeni wakhombisa ukuthi le app le esikhala ngayo thina nayo mabe mabeyibuka kuhlangothi labo ayikho emthethweni. So kuzomela ukuthi thina sizame ukuthi silungise indlela zethu zokuthi sibe recognize so that sizokwazi ukuthi silwisane nalama app. Abaphathi bethu bakuzamile konke lokho ke ukuthi bahambe wonke ama channels okumele ukuthi kube khona, kodwa namanje ushintsho alukakabi khona. So uhulumeni uyena osifeyilayo kuyo yonke imizamo yethu esiyenzayo, ngoba lama company lawa afike la eSouth Africa azosebenza and uhulumeni beku umsebenzi wakhe ukuthi aprotecte ama citizen ngokuthi la ama company lawo awanikeze indlela yokusebenza nokuthi kumele ukuthi asebenzisane kanjani nama citizen yala South Africa. Hayi Siboniso, cha, siyanifisela bakithi engazi ukuthi ningakuthola lokho enikufisayo, uhulumeni akwazi ukungenelela anisize kanye nezinkampani lezi enikhala ngazo, nazo nikwazi ukuthi nithole isivumelwano esonigculisa nonke. Ube nosuku oluhle, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga. Mbukeli, okwamanje asithi nje ke qu ey'tolo, sizobuya emva komzuzwana.